Sanibonani Bongela. Sekunjalo ke. Leli ilona uhlelo olithi ngifuna ijezi lami. Lapho sibhalelwe khona abantu besilisa abafuna amajezi abo. Ngabe bawashaya intombi yabo, ngabe bashaya ngenxa ye-break up, ngabe amantombazana awantshontsha ngoba phela amantombazana siyazi sanezandla ezilula. Namhlanje siselokishini elokishini Malazi. Emlazi. So babuli bekwenze ukuthi uzokukhala izinto eziqhumayo. Just know ukuthi we are in the hood. Siswami wither ukandengezi ukamasho usemlazi useClermont sizokuthola ngoba sifunani ijezi lami. Namhlanje sibhalele ubhuti igama lakhe okunguSibeko. Uthi uSibeko ufuna ijezi lakhe alishiya kwintombi yakhe ayejola naye. Ngokusho kwakhe uthi intombazane ijezi yalithatha igodola. Yathi sigodola yangabe salibuyisa. Ekubeni wayeyitshelile ukuthi baby phatha ijezi lakho ngoba ngaphandle uyabanda. Manje leli jezi lakho ulibone esilibona ku social media esilibona ku X Sibari. Jathuki. Ukamasho. So la hamba kanjalo ke ijezi kabhuti ngicela siyokuzwa istory sakhe kabanzi. Babukeli sekunjalo lana nginaye ubhuti uSibeko okunguye abamthathela ijezi lakhe. Bhuti kunjani? Uyaphila? Yaphila phela ngoba kuyaphila kodwa ayikho into ngiphila. Bhuti usibhalelile kuhlelo lethu elithi ngifuna ijezi lami ku-SABC4. Why usibhalelile kwenzakalana kahle liphi ijezi? Angikho right. Ngeke lapho ngithi angikho right. Yabo? Njoba ngikhetha ukuthi ngibheke ngoba angikho right. Yeah, ijezi lami ngiyalifuna. La ngathi mina nomuntu ngeke abantu bamaqili yabo. Ilento ke eyenzakala la. Yabo? Uthenana nengane uthenana naseplaza. Yabo? So manje ingane lena manje ngiyabona izinto zesa ayisahlangani kahle. Ngoba manje yabo izinto zesa ayisahlangani kahle. Yabo? Ngoba bingasafuni ungidushisa. Ngasafuni ungidushisa. Yabona ukuthi khona umuntu amdushisayo. Mina afuna ungidushisa. Kuhamba kanjalo ufudumele ngejezi lami ngasafuni futhi ungidushisa. Lento efudumala uyena osele. Mina manje Bhuti ku-email yakho uwachaza ukuthi ijezi lakho ulibone ligqoke uSibari wakhe eposte ku Facebook. Angikho happy. Kodwa bawucabanga lokho akusho ukuthi mhlawumbe uSibari uyasithanda isitayela sakho. Yabo lento vele ngiphathise ngamali into njani naSibali esizusibali ula ulimi lami ngoma into engingayifuni njoba ngingasathe nani njoba engangidushisi ngiyafa amagazi ugqokisa uSibali futhi ngingotho mhlawumbe noSibali ke mhlawumbe izonto engisho mhlawumbe konke yabo angisho phela kanjalo ukuthi kube ufudumala kwami kube mhlawumbe uSibali mhlawumbe naye ngakwazi kube khona into njalo Bhuti ngizokubuza imibuzo emithathu. Solo ijezi lakho alithatha. Impilo injani? Umbuzo onzima ke lo. Imili. Yabo umsebenzi ngiluza izinto kahle ngiyaluza. Yabo abantu sothi makuthiwa mhlambe content wrong to me. Ngisanda ngishawa abantu nje la bengishayela bengifanisa nomuntu yabo nje sithi ngena jezi ngingo kwenzakalayo yabo xosha umsebenzi imali yami izinto engisho ngilahlekelwa imali njalo sekwenzeka into eziningi ezirong manje ngilahlekelwa imali ukudla masikupheke kuyashesha ukubola yabo ngumuntu ngathi manje ngamabhadi abangi-understand kuningi kodwa kwenzakalayo yabo la ngikhona imoto ingozi yabo kuningi nje mfethu yabo kuningi nje mfethu okugcina mfowethu ngizothanda ukuthi ungivezele islip esiyiproof ukuthi ijezi elakho. Ngisiphethe ukucathini ngisiphethe abengafuni ukuthi mhlambe ngisibambe kanje ngoba ngifuna ukuthi vele usibone. Buka la. Le jezi ngalithenga cash. Phela babukeli nali ijezi noma kube ilebhayo kodwa cash lo. 4 months but nali ijezi ubhuti alithenga Truworths ijezi belu 420 rands. Isamba.
yabo ngoba into engiyijonga yini angikwazi ukuthi mina ijezi lami lingaqofana umuntu ugqoke ijezi lami ekusiyami afuna ungidushisa angafuni futhi ukuthi manje ngiqotole into efudumala yena aphinde futhi athi ijezi lami libe kuyena no babukeli our special team of investigators sebotholile ukuthi uSibari kaBhuti use garage so manje besisuka la sizwa kuyena uBhuti siyothatha ijezi so use garage Bhuti uready I'm ready Bhuti nongani uready garage asikhona ngelifuna ijezi lami Alarin's 5-day price cut. Massive 800 Rand savings. How many bedroom suite? Only 1,999 Rand. Open this Sunday. At Blow Pillar Top Base Set, only 1,999 Rand. Open 16th December. Buy any Vodacom product and you can win 1 million Rand every month. yabona bo badani buka la ngithanda impela kodwa manje sibabuka la hayibo liphi jezi oh yilo leli jezi ya nali ijezi lami uqalwa yini ukuthi uthathe ijezi ongahlukene nalo Sibari imali ngikutshele na inkingi wena Sibari kwenzeni Sibari ngiyakuthanda phela usisi wakho ngithanda yabona Sibari ijezi lami ngiyafuna ngeke phela Sinayixoxa lento sobabili ukuthi usisi wami wawehlula wena kusho phela ukuthi ungenze nje umoya uthenze phansi uma kuhlelo ukuthi ngifuna ijezi lami ngibhalelwe uSibari wakho la ethe wena ubonakale ku social media ugqoke ijezi lakhe elakho leli jezi yes or no ijezi elakho leli jezi na besekhabetheni elakho leli jezi so wena bamba kancane so wena ujwayele ukuthi izinto ezingakufanele Lamfanele njengamanje yabo Sibari lento le ayingadinga abanye abantu balehisa umoya Sibali unamba sakhuluma uprovide islip so leli jezi liwalithenga ngo700 rands unawo lo mali uyaccount yakho uyigqoka kanjani into ongakwazi imali lalela okay okwesibili njengoba ethi Sibari ujoyetshela nosisi wakho cha uthatha imali yena uthatha apho 700 rand ehola u350 njalo ngenyanga musu Sibali ngikhaphela Sibali ngangizenze phela ijezi lami leli ngikufuna la kuwena Siba into engishoyo wena Sibali bengisebenzisa usisi wakho bese ngisho asasehlukene nosisi wakho Sibari wathi uyamthanda Sibali awuseyona Sibali wami vele manje yabona Sibali angiphumi all you need is love la ngizola imali ikamera ngathi uyalifuna ijezi noma ulifuna ngiyalifuna Sibali wakho makuthi Sibali ngiyagodola makuthi lento yokuthi ungifudumeze angisho phela ukuthi kanjani akuthi wena Sibali ngakwazi ukufudumeza njengoba ngigodola nje ayikho inkinga Sibali singakwazi ukuthi nama ngikho njalo kodwa Sibali makuthi phela ngeke ngigodole Sibali mina ngizocela sebi ad break ngiyakuzela hayi bese ngilambile khokha wena ngithi no I think yabona kusuqalile no la imali indaba ungayisenda mangichaze angithi manje account yami into yani i-check then i-savings uthi sa 3 days ufike ngitransfer ngana ngisuse ngale bese sa 3 days then why ungasebenzisa i-Mastercard's contactless payment master what something that won't limit you to one payment method oh hayi uzakukhombisa abonge ukuthi indaba yakho bese uyahlupha bethu so yabo bawufika endlini bethu you connect your card it's fast it's secure it's convenience ukushiya icard lakho sengizokwazi manje ukuthi ngikhokhe noma as long as ngiphethe ifoni yami noma iwashi pen wena kaqing as long as you have your phone tap and go tap and go tap la that's right ithe kumina siphuma kuhlelo lesifuna ijezi lakho kodwa ufuna ijezi lami mina longa ngenile lento manje ngiqimbile babukeli njengoba sengishilo ukuthi sekunjalo sesitholile ijezi and siyalithatha islip sikhona naye uyavuma ukuthi ijezi akulona elakhe so senza isidume ngazo sibuya nejezi uyabona Sibali usemlazi ngeke ungenzele lutho Selamont wamashu wandengezi ijezi sizolithola bamba la na lokho futhi kwenzele ifake yazi Sibali
Bona into engenza wesibali ngoba uyakwazi ukugugumeza bengokwazi